angibingelele intabeni kaJehova eShilo. Ngibingelele kwisikhondla somsakazo Ukhoze FM. La isithi masimkhona kuvuleka iminyango. Nomuntu ongakhuluma uyakhuluma, mekhulume la. Longabukeka uyabukeka. Ngibingelele nje mntamba kakhulu. Sibingelele nje nabalaleli ekhaya. Sibingelele. Ayikho into engangilimaza nje ukuthi ngizwe uthando eyimina nokuhle yimina. Ngoba ngisiphiwe emhlabeni. Ngingasifisela isitha sibe yimina. Kodwa umuntu engimthandayo ngimfisela. Uzochaza ukuthi awumfisele ngani umuntu omthandayo ukuthi abe wena isiphiwo sakho esithi lento le uqale nini ukuyibona ngaphambi kokuthi nje ngize ngekhaya ngifuna ukwazi nje lo mzuzu la wabona khona ukuthi hayibo ikhona lento ngiphiwe la uma into emangazuma una 80 uya ku 80 years old ulalele manje ujabulele kaZondo uzalwa iBhubhelibovu Antoni uma ungipha 40 rand wathi faka upetrol uzela manje nje ushonile namhlanje manje ukuphe malini uma 40 rand wathi faka upetrol sawubona maye ekhaya makadunyisa uJesu Kristo akadunyisa uJesu Kristo mangiyazi ukuthi iCatholic uma iRoma nje la ngempela uAntoni usizo lwethu lisegameni lenkosi ezizona umhlaba nazo ngisiphiwo mntama ngicela ukuthi mntama wena noma sibukela kuwena ngesiphiwo anginayo imfundo kimi anginazo izinto eziningi ngesiphiwo ngiyazi mhlambe kunezinto ozozibuza lapho ngesiphiwo but ngiyaphinda again nginezingane ezimbili kumuntu oyedwa semshadweni uthando nokuhle angibafiseli babe into engiyiyo ngiyazi lokho ngariza imibuzo eminingi kubantu ngizobuyela lapho ngifuna ungangijahi ngifuna uyazi mangibuza abantu abahlale nawe usamncane abakhulile bathi babe neqiniso ukuthi uzoba uMessi uzoba uRonaldo ngelinye ilanga ngoba wena wawujomo ukhula udlala ibhola futhi ujikana ngendlela eyisimangaliso iqiniso lelo nakumina ke ngaphoxeka bangasenzeki lokho ibhola ngiyaliphila namanje nje ngisabizwa ama club ebholeni ayithought ngacabanga ukuthi isiphiwo sami vele sizoba sebholeni ngeke ungihlonze nebhola igazi lami is black and white yo ayi siyafana ke lapho siyafana kodwa sibaxolela abanye phela ezibalalela wadlala ibhola kodwa engithandayo uthe uphiwe uma u40 rand xoxela mina mawukhule ekhaya ngike ngabona abantu abaphiwe ukuthi ngelinye ilanga kuye kube khona izinto ezizinto engathi izobambambezela nangu Moses ethi uNkulunkulu uhambe uyokhipha abantu bamuthi nginamalimi angikwazi ukukhuluma nangu ubaba uTD Jakes eduma umhlaba wonke kodwa ukuyaba nenkinga yespeech esakhula kuthiwa ubunamalimi lawa ayisimangaliso njengoba namhlanje ukhuluma umhlaba wonke tshela mina sitshela abalaleli ngamalimi akho ukuthi ayenjani futhi aqaqeka kanjani ake ngiqale nje ifunde kahle esikoleni engangena kusona noma isimthetho noma nememela angimotivate manje qiniso uma nje obelalele uyayibuza ukuthi ngikhuluma kanjani abantu baka Aro ku6 umfela ndawonye bayazi mangikhula enginamalimu lawa ukubhalansa ngodonga lawa ngakhulumeka kangukuthi nokungena kwesikoleni ngadelay ngena ngino 8 ya ku9 ngoba ispeech sami ukukhuluma nje noma sengingenile ngasinyanya isikole up to matric level lokho olunusuku ngoba bengakwazi ukukhuluma at all bangixolela abalali bokhoze FM mangikhuluma kakhulu ngikhava isikole ingangina lamalimi lawa uma ulalele umlingo khona
umlingo khona kuma manje awuzwayo uya ku 8 years sebemqulile ukusofa ulalele umlingo khona ukuthi nange sekhuluma bo nakumina umlingi loyo kwakuyilamalimi mina lawo ngibhalansa ngodonga mangithunywa kamakhelwane uthi hamba uboleka inayiti kamiya ikamngomi kababa balalele naka R ngiyareheza Tell mams the wedding night tomorrow. Once but Sthembiso phela. Bangididisa. Yabo bekuyinto enjalo. Aqaqeka nini lamalimi? Okay, okay ngikhulile ke ngane inhlanhla. Ngacoshwa indoda kaR eJaystone. Ngabo 1990 91. Besayiphoyisa losikhathi. Kunabantu abanesho lesithathu. Abakwazi ukubona umuntu ohlele wheelchair ukuthi angagijima babona uPastor yasengenye inyawo angagijima ngangiqala ukudla isinkwa esine peanut butter wangithanda leya baba ngamseva for 10 years angifuni ukukhuluma kakhulu on that ngisaphendula into oyishoyo wangithanda wayisayiphoyisa esaphethe isibhamu la igqoke ilele emnyama kuthi wangithanda njena ngasi wangavuma ngikodwe ngekhaya wangihlanza kwakhe wangithanda ngangizacile nje nginentamo encane ekhanda elikhulu nemcondo enkulu esegqoka imphulamphulo ingekho izinto ezilinganayo kodwa amashirt akhe ngangiwagqoka ngizacile ngoba every cloth fit a naked man mangabe unqunu yonke into yakulingana ngenzela wonke umuntu oke angizwe azi ngivela wangicela ekhaya ukuhamba ngeinyawo ukusuka ekhaya uye emzini omusha kwakuyimizi emisha mhlambe ngaba nje 1 minute 30 seconds 2 minutes ukuwalk uyimizi emihle kwakwamasimo wasitoshela mina nje ngiphume emaromeni mina ngiyikatholika mawuze ufuna ngithinta bothi wonke amacala enganginawo wangidawulela ngobonga ngani yes imina ke lo ngingenalo ekantoni lezo ekantoni nami ungangithini nami ngibuyisele ekhaya injalo nje wakhula yafika insindiso bafika oJobe bashumayeza insindiso ekhaya kukholwe emaromeni ngalesi sikhathi yaba njani into yakho mawumukela lento entsha efikayo insindiso kwabalula yini akuzange yini kube khona leyo nje ekhaya ukuthi lalela yibandla lasekhaya leli akuphunywa la wama wena wacula wathi ngikuthembisa uNkulunkulu phambi kwebandla lakho ya uma ngingahlehla ngengqondo noma ngingahluleka ngoba ngumuntu kodwa kwabanzima sengikhulumela ama millions abantu umlaleli Khoza FM olalela kwabanzima ungakhohlwa njalo kubona amaroma kuphela uma utshwala bezulu uyabugala ubaba iladi uyalenza then iba khona into emakhaya la uthi ngizoyithinike lento kugal ubaba uphuza ubhiya ikhasela uphuza amajuba uwathenga kamthetho umuntu amthuma yimina naziya yabo ufuna silikhuma iqiniso libe njalo ngingamotivate ubaba uqhubekile ukungithuma kunjalo sengishumayela nje CFC bethuma mina nakhona ngingazi ukuthi athuma ngani umandla noma uthulani thuma mina nje kamthetho nje amajuba u2 nobhiya uthuma mina ngiyayazi yangihlukumeza ke lonto yabona mayindu masindisa matateni kunamadlozi kunani yonke into yabo up until lento le I'm sorry it's lento lesiphiwo eskimi angasenza kanjani ngasitshela into eyi1 noma kwakunzima ngasitshela into eyodwa ukuthi umthetho nakhona yabankulu isiphiwo sami sikhulu kunami sathi kimi umthetho yoshaya kwakho hayi kini kodwa emva kwesikhathi nakhona phela usohlukumezeka umthetho ushaya kwakho hayi kini uma nje obelalele kunendlela ezokuphathwa ngayo mhlawumbe yamaroma mhlawumbe yesizotha ayetende yabo ukulapha nje wonke umuntu ukuthi ngiyafisa ukuthi mawukhetha uJesu noma ukholwa sicela noJesu abe khona
ngoba lento yasihlukumeza Hayi. emakhaya hlonipha uyihlo nonyoko Ukuze- bese kuthiwa izinsuku zakho zandi kanti uyihlo nonyoko uyabahlonipha abangasekho kuyahlatshwa ekhaya iBhayibheli ayingayicontradictiki yabona Ngikuzwa kahle. yindaba kuthiwa sihlonipha uyihlo nonyoko nangokukhonza not yakhonza uhlonipha abangasekho mina ngitshela ukuthi amadlozi anjani etendeni manje ngizomhlonipha kanjani ngiphinde mina ngatshela into eyi1 ukuthi umthetho uyowushaya kwakho hayi kini Ngiyazi kahle lokhuluma ngayo uyakhumbula Uyayazi? ngingcwaba uMaherisi ekhaya amaRoma ngawadedela nje uAnna imancane njengoba ukholwa owadedela ushuthi hayi hayi kini enza lokhu okuyikhona wakhula Zondo wasindiswa sakubona uhamba ushumayela kwazi kwafika isikhathi la uthola khona umuntu ozobambisana naye nashada kwakuhle kwanconywa kodwa endleleni kwangathi akuhambi kahle yini mhlambe eyenza ukuthi umshado ungahambi kahle ufundeni lapha okay mhlambe angikhona iqiniso kuqala ukuwa kwekwami imina ngaba nephutha ngizwa kahle ya imina kuqala awazi ngakhulile ngayona indoda ngumfana washada umfana ngasukela ingane yabantu elungile bangathiwa la ekhona ushintshile washintshwa yimina yabona so manje question isingathi ushada nini wenzani ngisazama ukulungisa amaphutha nokukhula ungayithenga imoto errong ungayithatha ifunde errong ungawuthatha umsebenzi orrong kodwa ungashadi nomuntu orrong ngibuza ukuthi ngalesi sikhathi ushumayela uyavutha usindisiwe kodwa uthiwa ungakakhuli ukuthi ube indoda kodwa usekho amanye amazwi ungasindiswa kodwa kube khona izinto ongakafundiswa ngazo no ilo insindiswa ingasidabwe emakhanda naziya ukusindiswa kusho ukuthi usuwazi yonke into futhi ngiphinde futhi ukusindiswa kusho ukuthi usuwazi yonke into ngisho uhlanya ngasindiswa ukusindiswa kungasidabwe emakhanda akusho ukuthi mawusindisiwe wazi yonke into yeah awazi yonke into kodwa uzobona masiqhubeka sikhuluma nami ngangicabanga ukuthi ngokuthatha uJesu sengazi yonke into wangishaya umshado ngidlala ngengane yabantu ngidlala ngabantu nasekhaya ke songena lapho sengidumile anti kubolile ekhaya ziningi nje izinto engangaziboni ziyiblind spot kodwa ngazi ukuthi manje inoJesu kunako konke wakhula wasuyabona uthi ke ngoba usuze wayifaka wena angisale sengibabuzela abalaleli uyahlela mhlawumbe ukuthi ngelinye ilanga uzophinda uthathe sibone sikikise uyajomba lapha yeah hayi yeah bakulalela abantu kwathi okay ilo mhlambe when it's come to lapho it's a big yes nanokuthi sengimatured ngiyakhula sengidlule indaweni eningi nasentweni eziningi ngeke ngajola nje mina ngawa futhi yabo doku komunye umuntu ungezwakala kabuhlungu kodwa ngcono unginyanye mkhulu iqiniso uyazi ukuthi abanye abantu bathi nginezinto engilwa nazo impilo yami yonke ngithi ngiyazama ukuphuma kuzona akuphumeki unazo yinawe lezi zinto omunye ukayibala athi zimbili omunye athi zintathu athi yazi mhlambe zahlula ngisho baba ekhaya kukhona yini omnjalo nakuwe ya mina nginosathana wakaZondo u2 nezinto zakaZondo nje ezu2 engilwa nazo namanje ezimbili easy ngiyofuna uqala unginike isnowball nobisi ukuze ngixoxele but nezinto mina mathiwa kunezono zu2 ezasekhaya ngilwa nazo noma ulalele uyangitshela mfana wami ukuze ungashayeki kade amantombazane ugade utshwaleni uzwela ngithi ngiyobiza umuntu oyisiphuphwana njengami ukhuluma iqiniso ngoba upelepele umdali uyavuka ogqokweni unjalo upelepele umdali uyavuka ogqokweni noma ususindisiwe kunabafundisi bangalalela benze yonke into awujahwa into kamakhelwane ujahwa into yakini wonke umuntu unopelepele wakubo abanye bayathakatha emakubo bathakatha nje besaseyikoleni abanye banomona kuningi mina nje kuthu ekufanele ngigade
ngimama ngizila ukudla 10 days 14 days ngiyamazi sathana mefika ukuthi uzofika enzeni manje ngingagada lezi zinto eziwuthuza kaZondo wonke umuntu unosathani wakubo mawufuna ukuwina bheka usathani wakini ngoba upelepele omdala uyavuka ogqokweni mama ngasho lonto upelepele omdala uma singama Africans sidla inyama ibekwe esithebeni iyabekwa igcwale ishisa bese kuba nopelepelo lapha ekhoneni ka right wonke umuntu oqoba iqatha ahlikishe kupelepele adla isithebe sigeze sibekwe le mhlazane kuza inyama entsha yadlula la kuhlale khona upelepele vuka upelepele umdala uma wawuntshontsha imoto tshela ingane zakho ingane zami ngiyanicela umzali umbrella umuntu othi amaconto eshaya mina angashaya ingane musukufihla izinto ezakushaya inganeni khuluma ngopelepele wakini wonke umuntu unopelepele wakubo ovukayo wonke umuntu unopelepele wakubo ngisho ngano Jesu ngisho nganedlozi ngisho ngayiNazaretha ngisho ngayiHindu upelepele wakini omdala uyavuka ogqokweni umuntu oyophatha umhlaba oyolwa nopelepele wakubo hayi ngamakhelwane musukubuka upresident ubagxeke musukubuka amakhanseli wagxeke nabafundisi bheka upelepele wakini wawunqobo uyophatha umhlaba kwezinye zezinto esike sayibona ziba yinselelo kuwena and ngiyazi lo mbuzo la ngifuna ukubuza khona ukuthi zonke lezi zinto udlula kanjani kuzona ngiyakhumbula ngalo nyaka indaba eyaziwa wonke umuntu savuka ekseni kune video etrendayo musosho isingisi ngisho ukuthi ngeyenqunu unqunu uphume nasemaphepheni egcwele igxobo unqunu kulamaphepha mina ke ngaba nebhado ama restrictions angabikho ngangeyenqunu egcotsheni unqunu naseyigxotsheni ngineyingane nomndeni futhi bayabuka nawo bayalithenga nephepha okwenza ukuthi uSthembiso Zondo angathathi intambo ayilengise okwenza ukuthi uSthembiso Zondo angahlanyi ngalesa sikhathi kodwa namhlanje nangumile kwaba yini ake ngiqale la ngikhulumisa komuntu angisifiseli isitha sami sesinto engayizwa yangishaya ngedwa I'm sorry to sis yangishaya ngedwa yangishaya emhlanje ngafisa ukuthi kuba ngangiyiphara ngabe kwaba ngcono yabukisa ngami yangishaya ngiyakwazi ukubona izitha zakho idansa zibraya zibona yasamthola nginabantu ababengangifuni empilweni belwa nami bangiyeka mhlawumbe inqondo vele nginekhanda elikhulu angiqala ukulibona la ngisinda masheke usazozala nami yangishaya to the core yangihlanza phansi ngezinqa ucarpet kwafona abantu all over na overseas I lost izinto engakwazi ukuyitshela umuntu ngayisola ngangithini kubantu ngo2009 ngiba lapha ngenzani bamnemba lo wangishawa nginemba bangishaya bengisathakazelela isimo nje kwenzakalani kimi angifuni ukukhuluma lento wavuka kodwa noma kwauthi wayibona izitha idansa bakhona abamanawo bakukhuthaza avuka futhi namazwi kade washo noma mhlawumbe umzuzwana wathi ukwazonda kodwa avuka akhuluma nawo uma iqedwe kwenzeka kwafune ngiface reality ngezela ukulapha umuntu onesimo esihlaza simehlele ngaya eMoses Mabhida kwakugcwele angiqala ukuya enkonzweni imoto zingaka kwangathi kudlala iPirates neChiefs sesenzekile isigameko sekufuna ngiphume phela sekufanele uphume uface abantu
kwakuse Moses Mabhida bangilalela besonto wonke umuntu. Uyabona isicapha sasingavuleka amakhamera. Yabona amakhamera ama newspapers. Mina yekuphaka kude. Ngiyawazi ayiplastic noma insimbi nengithinta la esipompweni. Isicapha singavuleki. Ukusuka emotweni ngiyaphambili kwangathi ngiyigoli ngizodlula ku toll gate. Ngiyokwenzani eMabhida ngiyoxolisa. Uxolelani Zondo ushuthwe intombazane cha. Ngiyoxoxela abafundisi kuqala ukuthi angingashuthwa ngiyinqunu bethiwa buka nabafundisi ngoba one mice eat cheese and the one mouse eat cheese and the whole mice are blamed. Igunda nelodwa lidla cheese bethiwa buka nabafundisi cha imina wayenze leyanto. Ngiyoxoxa kubafundisi bafundisa kusinina imina. Ngiyoxoxa kubantu abakade bengithemba. Ngiyoxolisa esontweni kwababhlu ukuya phambili nginyuka. It was a pain. Ngiyoxolisa angiliwe motivate ngiyoxolisa. It was a painful experience kimi. Umyalezo engawudlulisa ukuthi mawushawe into musukuyidefender. Musukuyidefender. Imvelo notshani biyoma nawe. Ungazidefend. Hayi ungayidefend. No musuyidefender. Manginento ekushayile musukuyidefender. Vumis ixolo mina intombazane yangishutha aniyazi namanje nama newspapers yimini ngabheka namanje igama nilazi waxolisa kuyona no angixolisanga kuyona kwafuna exolise yona wayixolela ukuxolela sisi kubhlungu yazo ilethwa amaphoyisa wesivile alalele amaphoyisa wesivile iletha mhla ngithi ngiyaxolela I lost ama invitation. I'm sorry usho lokho ngalosikhathi ngaphelelwa islot okhosini. Ngaphelelwa yonke into. Ngasaba ukuphumela emnyango. Kubhlungu uxolela umuntu njalo ngikhuluma nomama manje nobhuti ophethe isibhamu ufuna ukuphinsela umuntu ukuthi manginomuntu waxolela into enje. Mhlayilethwa intombazane saselupa eWestville amaphoyisa ayiletha mhla ngithi ngiyaxolela ngazinyanya wangayibopha lutho emva lokho ngaluza yonke into ngahlala ekhaya. Ngamanye amazwi Zondo uthi uyakwazi ukuthi uzwe umsindo wehlombe nabantu bekushayela izandla kodwa futhi ngelinye ilanga bese liyathula ihlombe. Uzwe uduma yonke indawo lathula kodwa ihlombe ngelinye ilanga. Ya mhlamba ake ngibuye nje second le1 ungikhumbuza why intombazane ngayiveza awuyiveza ngani why ngayivezanga yini usebuza isiphiwo sami. One ibe uthisha. Two by that 2015 becall manje ngihloniphile. I had to protect the body of Christ, no protect her young in this one. Wathatha leso sinqumo sokuthi uzomprotect. Angisithathanga ngazi kwenza nje. Angisithathanga. Inqondo yami ayingekho. Uyasola ngalokho kodwa njengamanje ngiyakujabulela. Awusoli uyakujabulela. Ngoba ezumfana ngabe ngiyadonsa ejele. Nokuqinisa amadoda onke acasula abantu besifazane. Awalalele ukuthi khona umuntu wakhile umuntu wesifazane kanje. Uma uyibuza eZondo ukuthi kungani ngiye ngawubuza lo mbuzo ngathi abantu abaphiwe kakhulu babe nezinselelo ezingaka. Mawuzibuza wena ukuthi uNkulunkulu ungane kudlulisa kuzo zonke lezi zinto. Yikona yini okwenze ukuthi ungene kulolu hambo lokusifuna ukuthi ungubani? Ngoba ngifuna ukukubuza lo ukuthi ungubani kahle kahle weZondo. Ya ngicela ungayikhohle ukuthi ungubani. Mhlawumbe singene kuloko kuqala uthi ngicela wonke umuntu oshade no businessman uyimathi millionaire multi billionaire
ushade ne-artist eculayo, ushade nomfundisi, ushade nomuntu otop, wazi ukuthi uyokhala ukudlula bonke abantu ukuthi ngiphinde again. Ubusiwe umuntu oshade nomuntu oyihlalela nje emkhukhwini, ningenalutho nifudumeza, ngoba wonke umuntu ophiwe kakhulu uzoba nobuthaka obukhulu ukuthi ngiphinde again. Lonto sengaba kuwena mhla beyokuvumela eredweni ngibuye sixoxe. If you exceptional gifted, you will be exceptional tempted. Temptation with no point of reference. Mawuphiwe kakhulu uyoshawa ngezinto ezingangalento ophiwe yona. I-question isingathi uhlala kanjani nomuntu ophiwe bese nalento abuthaka kuyona uyibekezelele. Akekho umuntu omkhulu kanti ayikho into enkulu abuthaka kuyona uyosufe. Yekani ugijimela abantu abakhulu kanti nifuna babe pure ngeke. Sengikhulumile. Ungajoli noju ufuna uju kanti ubalekela udosi lenyosi. No peace, no honey, no labor pains, no baby, no wilderness, no Canaan. Ungakulinga ufuna ukuzala kanti inhlungu zeyinseko uyazibalekela. Ungamfuni uJesu kanti iziphikilo zozibalekela. Ngamanye amazwi uthi uyayiqonda ukuthi kungani uNkulunkulu ekudlulise kuzo zonke lezi. Hayi kwathatha ingane kaZondo ujabulile ulalele. Ujabulile ulalele kwathathwa nje ingane kaZondo yayingingiza yalethwa la eredweni. Phela mina kona namhla ngilethwa la. Phela mina mhla kwathiwa ngikhulumele abasakazi bonke akudlala ukukhuluma kule microphone ngoba usacrifice impilo yakho ungaphili. Abantu bofuza ngifuse ngibale khosini. Yey abaphili abasakaza abanye. Awuphili. Even ugarden boy ungcono kunawe. Ungcono kunawe. Ungezwe siqemeze kuseni. Yes, bajahwa izinto abangazazi. Basuke bakhulume emhlabeni la. Kunzima ukubala. uPaul ukhuluma ngeva. Yes. Okay. Yini indaba ngiyalinganisa uma umkhulu ushayekelani umkhulu uNkulunkulu nesikhwele unomona Aish nojelasi ngisho uNkulunkulu ohambela mina hayi uNkulunkulu anabancane lo welanga nenyanga lenkanyezi bekuphinto ube selethe ubuthaka ukuze ungaphakami. Corinthians awesibili chapter 12 zasha uthi ukuze ngayiphakamisa yebo kwalethwa ifa enyameni. Umuzonde ntisa abantu bonke sebethi ayekulethwa ifa akekho njengoZondo. Hayi bo bangakanani abafundisi abaphavula abadivoseli. Bana nabantu awu-business women businessmen abadivoseli. Bangakanani abantu abakuyikandala abanjani akushawe emhlabeni nombani kushawe donzana. Kushawe donzana. Yes. Phakama kwakho ungakulinga ufuna ukuya phezulu kanti awukho ready for inyembezi. Yey ngakulinge Zondo ngenxa yesikhathi ngoba ngifuna ukukhava konke. Ngesikhathi seCovid ungene engozini yemoto. Yayimbi sayibona ko Facebook. Yayimbi kakhulu. Yashintsha kanjani ingqondo yakho nempilo yakho lesa sikhathi? Mhlambe isibuye kutheni Zondo ubani? Sithula kanjena. Mhlambe ngicela ukuyisho mina. Isho ba. Angena umfundisi. So ngingabe ngisathi Pastor Zondo, umfundisi Zondo. Ungakusho lo umhola umoya. Okay. Angena umfundisi mina. Mhlambe ngaba umfundisi. Okay. Hayi umfundisi. Ngingaphantsana kwabafundisi bakhulu kunami. Lento kubumfundisi iyangibamba mina ayibamba abantu cha ngisho mina ngoba kade ngeke ngabizwa amaNazaretha eClermont. Mina nginesiphiwo maNazaretha ngeke ngabizwa lesbian and gays at 320. Ngeke ngabizwa endaweni yobumnandi eMaritzburg. Ngibizwa all over mina ngisiphiwo
one can say wakwaba nesonto nje kanjani nginceliswe ngakhuliswa indoda ebinyama branches ingijikele ngime mina manje ime branchini liza ngamabhasi branch mina mangiphuma la ngaqala isonto elikhulu akushiwongo kumina lonto angifuni ukuqala isonto ngiphushwa isisu ngithatha imali zabantu khona abafundisi abadotshiwe esingabaloGumbo babumahlaba abaningi abantu uyazi uma ubaba uNkambule ngise Swaziland eqala ukubona 2004-5 wathi introduce yamuntu ekwazi ukubiza umuntu wathi lo muntu engizombiza ngisombiza kanjani kodwa ngathi ngambizela amakhosi axoxe namakhosi lo engibiza eqala ungibona nqa uNkambule liyandoda ingithandile mina angeni umfundisi ungaphezulu kwami mina ngaphanzana komfundisi mina njengoJohani abafundisi banjengoJesu uJohani kuthiwa uKristu yini uthi cha ngiyena uKristu kuthiwa uprofeti ngiyena umprofeti pho ubhabhatiselane bungayini umprofeti uthi mina ngibhabhatisa ngamanzi ayi uyeza kodwa lo zayo ubhabhatisa ngomlilo abafundisi baphethe umlilo mina ngiphethe amanzi nangishaka amanzi nje kuphela inkulumo yama yona iCoca-Cola yona iFanta ayiyona imilkshake mina ngiphethe amanzi kodwa ngiyagarantela ukuthi sonke isizwe siyawadinga amanzi mina ngikhuluma kumaKristu ngikhuluma naNazareth uyakholwa kodwa usakholwa uKristu bani usakholwa uJesu angisoze ngayeka ngiyayazi itechnology yenzani manje kodwa uthole uzifunile wathola mina insindiso ingisondeze kuNkulunkulu angikwazi ukugxeka insindiso umzali kumina ngisho ngabona ifault angisoze ngayikhombe emehlweni ngiphinde futhi mina insindiso umzali kimi mangifuna ukwenza izinto zami ngiyozenza but not at the expense of insindiso ngiphinde futhi i-technology manje is very high stela wonke umuntu ofuna ukwenza into yakhe ayenze but not at the expense of insindiso enza into yakho ungagxekanga umzali ngoba yonke into iyona izalwe yilento yenkolo ithi noma usucabangile ukwenza into yakho nje usuyibonile ngicela uyenze kodwa ungami ngento yakusiza one day lensizwa lena uZondo insizwa eyomjovo wabantu indoda ephilisa abantu kunesimo la lendoda esithintayo yabhekana nesimo esinzima kakhulu kwabiza ukukholwa nokuphila kwayo kubuya kimi indaba yendoda uSamson elithi iBhayibheli yadlalwa uDelila kwathi kodwa ngelinye ilanga into engiyithandayo mfowethu ukuthi inwele zikaSamson zahluma ngelinye ilanga njengoba umile mfowethu kuhlumile futhi usazolwa nabantu usazolwa nabafilisti mfowethu uNkulunkulu ngathi akugcina kubosise futhi ube strong kakhulu akugcina ukhuluma noTembe lapha yana eMangoza ethandizwe amen #uhambo mazethu no Pastor Zondo umwayicebe khule empangeni cha usephendulile uPastor Zondo bengifisa ukukubuza lesi simo samehlela isimo sasenzima kakhulu kodwa ke uNkulunkulu emuhle indoda yabuya mawala impela kwangesona isimo esilula lesa angangisabuza ngoba usephendulile uPastor Zondo ngaleyana wadlala uDelilah kodwa inwele zakho ziyahluma uyibuka kanjalo na ya ilento njalo ukudlala uDelilah u90% wethu udlala uDelilah ukuthi mina ngaba nebhadi lokubanjwa phinda so asingayenzi issue leyo phinda zona ya uDelilah yabo nje beshutha lo nangeshutha unoDelilah nje wakho adlala ngayo yabo sinezimo sonke mina ukuthi yamyavela uNkulunkulu wangithemba ukuthi mayivela ngizolapha ngamanye amazwi baningi nami ngokuthi mina bengashadile mina ngaleso sikhathi mina bengashadile but angifuni ukuzivikela ngiyazibhexa ngecala sengisho ukuthi nje abalaleli manje bayazi amadoda ababenzani amakhosikazi abenzani ingane zabo zibenzani yabo ukuthi alikho iphutha elincane lenziwe indoda enkulu
every minor Aye. mistake done by a big man. Aye. Yabona. So ilento njalo buka izwa ke njalo. Asike sithi uyageza. Asike sithi abakaZondo chapter 1 verse 1. Sengafa. Ngempilo yami ngibhali obituary. Emncwabeni wami ngiyobe nifunda. Ngibhala. Makhula nge-gender base wayenzani. Cela wonke amadoda azibambe. Yeah. Lo ntombazana isikwenzile uZondo wa retaliate wenzani. Njengamanje Zondo ubizingane. Isiphiwo sika Zondo siqhubekaphi ikuphi la uphilisa khona abantu futhi uma ngabe ubheka uyabona yini ukuthi mhlawumbe uNkulunkulu nakho ngempela la ngikhona manje ila uNkulunkulu engibizele khona. Okay, impilo yami nje intanga inje. uNkulunkulu wenza noma yini ngami kuze kwenzeke lento ayifunayo. Manje ngihambela izikole zonke. Uma abantu bengangizwe emoyeni, iDepartment of Education yazi mahala. Thuluka ngishiswe ilanga free. Nezikole zonke ngiyazivumela sifone. Yabo zisho Zondo siyakudinga. Woza uze kithi uzokhuluma. Ngifuna ukuhambela izibhedlela isiphiwo sami ngifuna ukusipha abantu. Ngoba angifuni ukulala naso phansi. Manje ngakhuluma khona umuntu ongakhipha yonke into kuze ngithule. Mina ngikhuluma namaKristu odwa, ngikhuluma namaNazaretha odwa, angikhulumi namaHindu odwa. Khuluma nomuntu wonke emhlabeni. Yabantu bangikhuluma manje. Sengaphatha amathayi imoto ishayeke. Khonto efuna nje ngithule mina, ngisithule futhi angiyisoli. Abantu abayifuna into enhle. Pheka ushenge ube muhle kanjani engasekho. Nokade ngamfuni bese khuluma kahle. Abantu bokhuluma kahle mhla ungasekho. Sekubonakala once washona abantu bathi uthi khona into efuna ukulicima leli phimbo lakho. yes. Isaba lo myalezo nawo isaba wayibuza kamnandi. Ngangafika eWestville. Erumina ngihlala kuyona iflat. La eThamdenhle. Lelihle. Manje ngiyangena ngibona impethu sihamba kuma floors. Ngangihambe nje 2 months 3 months impethu sithi. Hayi ngithi ngiyabheka lutho ayikhami ukushanyela impethu ayijwayeleki. Ngiyabheka ikhami kabi ngivula ama fridge lutho. Ngiyoshintsha ngibuye. Mangithi kade ngizoshaya istofu kanje. Ayibo. Uyayibona istofu ama plate awu4. Yabona oven not. Khona lento lapha phansi, le dota phansi. Kanti mangihamba kwakunebhodwe. Sashinyama kunyuye. Inyama nesibindi. Mina nje oFebruary uyophela. Thina ngonyuye ngihambile. Sashinyama la. Kuyabili impethe ebhodweni. Ngalidonsa ngekhothenga ngibuka isikhathi, ngekhothenga. Kashaya ngayigazama uclean ibhodwe lami ngililuthanga. Ngiclean ibhodwe lami. Kodwa la ngikhona impethu asingicabangi. Sizozondo asimcabangi wasibulala. Mina ngaclean ibhodwe kwafika impethu. Oni ngiphinde futhi mina ngaclean ibhodwe kwafika impethu. Kunomlalelo olalele la ukuthi ngenzele emsebenzini, ngenzele esikoleni, ngenzele ekhaya. Khona into enhle othi uyayenza kanti kufika impethu. Oni ngiphinda again. Mina ngageza ibhodwe, ngangena impethu enqondo ngageza ibhodwe. Ngokugeza kwami ibhodwe kwafika impethu. Aish. Khona into ethi content othwele, why abantu abahle? Why do the wicked prosper and the righteous suffer? Why abantu abalungile basafarishe emndenini, emasontweni? Content othi uyayenza kanti ubulala impethu. Nalo lokugcina zonke impethu ezadlala ngawe ngekufe ungashoko leli sentence. Impethu zidla isidumbu. Mayiqeda ukudla isidumbu bese idlana zodwa lentayi. Angiphinde futhi impethu zidla isidumbu esuwena. Mayiqeda ukudla isidumbu idlane zodwa. Ngeke ufe ungabonanga umakhelwane abakuhleba.
esikoleni semsebenzini seyibhedlela all over bengalwanga bodwa uyosho lesisho esithi impethu zadla isidumbu sibukeni manje seyidlana zodwa ugcina nje mazethi sengiqeda la ngicela ukubonga nginabantu abangithandazela kuze ngime namadoda amanami zengime akimfisela umuntu ushawa into engishaya utheki mina une movement entsha ethi second chance tshela abalaleli nge second chance okay sicela nje okokuqala uMuzondo siyamazi 0 to hero from nothing to something niyayazi impilo yenzane kumina ngiza nento ekuthiwa second chance sebeyayizwe ezikoleni beyihogela nje ngicela zonke izikole yifone ngisemahala uNkulunkulu wenzele uzongikhokhela cela ukuya kunina amaphoyisa nencwadi engizoyibhala nginencwadi engiyibhalile ethi the truth shall set you free but it will hurt you first nginencwadi engizoyiletha ethi a pain of being a policeman, a pain of being a teacher, a pain of being a doctor, a pain of being a leader, a pain of being a parent. Abantu bakubona uphezulu lantu uyakhala kodwa nje bonke abantu abafisa ngibahambele mahala free makukude nifaka petrol kuphela mahala ngifuna isiphiwo sami usiletha mahala kubantu ngilele kaZondo eduze kwewoko le inkukhu ubukhuphe ngiyabazi ngilungise ekhaya ngaduma kanti ekhaya kubolile ngilungisa ama corrections amonke uyalungisa njengamanje uma ulalele ipiki ngiyalishaya ngishita amawindi yonke into imali ngekho ngilinde iphuthe engalenza ngaduma kanti ekhaya kubolile ngingazi ekhaya uthi kubolile bakuthola kanjani abantu Zondo okay umuntu ofisa nje mhlawumbe ukungifonela abasifisayo eindaweni kakhulukazi izikole support izingane zakithi njoba kuzobhala 072 135 6996 asiphinde baba okay 072 135 6996 ngicela zonke izikole staff room usathano lapha ngeke satholo A kanti kuqatshweni staff room namanesi bonke namaphoyisa free niyoyibona imoto engiyoyidriver ngizemahala nekhanda elikhulu uNkulunkulu uzokukhokhela 072 135 6996 mahala ishela ukugcina abangiyazi khona okusakhona umyalezo wodwa kulomuntu okulalele othi ewu wangiphilisa uZondo ngicela umuntu oba yimillionaire nemultimillionaire nomuntu oba right emhlabeni yekani kulwa namademoni nosathane nqobana abantu musana uba igqila zabantu uma wehlelwe yinto uthi abantu bazothini wonke umuntu onqoba abantu emhlabeni uyophatha umhlaba bathanda abantu bahlonipha abantu kodwa ungabasabi bangana nabantu abacommit suicide besaba abantu cela wonke umuntu emhlabeni nqoba umuntu thanda umakhelwane kodwa ungamsabi Ayike bazalwane lobo kuSthembiso Zondo ekhuluma nomamzane Lembokazi kuhlelo eshilo olingena njalo ngesonto makuyisonto nje abanye basuke beke enkonzweni ingako nathi sithatha isinqumo sokuthi asike simane sikuthulele lokwenzela ungeze ulova esontweni ngoba uthi ufuna ukulalela lo hlelo kepha wazi ukuthi uzolufica nala kule channel ungakhohlwa ukusubscribe ulike ucomment usharele nabanye khona bezovuseleleka lesikhathi esikusona mina nawe asihlangane comment section